Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazwi la kwababa angomhla ka-8 July. Guys, ubaba kaBahumi-ke umane wathatha iphepha wabhala incwadi ephuthumayo efuna ukuyisa le kubantu bakaMkhize. Uthumela indodakazi yakhe le ewunamba 2 ku-D9 ukuthi-ke imgijimisele le ncwadi le. UBahumi ufike kahle-ke kubaba wakhe sayipakisha le ncwadi ke-envelope, wabuza ukuthi hayibo iyaphi leyo ncwadi. Ubaba wakhe waphendula ngokukhulu nje ukujabula wathi, hayi khulileka mntanami, yabo le ncwadi le izolungisa into ekade ngabe ngayilungisa. Wathi hayibo baba, uyisa kaMkhize? Wathi yebo. Wathi thini? Wathi musukubuza imibuzo eminingi. Dinana, ngicela uhambise le ncwadi wenze isiqiniseko sokuthi abantu bakaMkhize bayithola khona namhlanje. Wathi wena Bahumi, mphelezela udadewenu, kodwa ungakulinge ungene ngaphakathi. Uvala umlomo nje wena uhlale ngaphandle kwesango futhi ungalingi uzama amaqhinga okuyivula le ncwadi. Sezwana? Hayi guys, wavuma uBahumi kodwa enganemeneze cause ugirl unako ukuthi le ncwadi ngenzeka ukuthi imoshele izinto phakathi kothando lakhe-ke analo nozwi lakhe. Guys, uD9-ke bekade very happy ugirl, ebona kahle ukuthi cha, ubaba wakhe uzomchithela uBahumi leli soka leli alithandayo. Ube nesiqiniseko sokuthi le ncwadi iyanqaba ukuthi uBahumi-ke ashada nozwi lakhe, yingakho nje naye esenogqozi kangaka ukuyihambisa le ncwadi. Bangenile-ke emotweni, wathi uD9, uzodriver noma ngizodriver? Wathula uBahumi, wathi mntakama ngicela siyivule le ncwadi. Wathi no, kumele sihambe. Uzodriver noma ngizodriver na? Kwangena udadewabo lo wokugcina-ke umagcina ekuthiwa-ke uTsholo. Kwathiwa wena uyaphi-ke? Kubuza uD9. Wathi hhayi nami ngizosaphotha udadewethu phela. Esho-ke uBahumi-ke. Hhayi nangampela-ke ugirl wagcina-ke sehambile-ke naye. The three sisters-ke they drove off belibhekisele kwaMkhize. Guys, bathe mabefika nje esangweni waqhubeka uBahumi wathi ngicela bandla siyivule le ncwadi, ngifuna ukwazi ukuthi ithini, singafiki lapha kaMkhize besibhunyele ngamanzi abilayo labantu besixakazise ngoba phela singazi ukuthi kwenzakalani kule ncwadi esizobalethela yona. Wavuma naye uTsholo wathi uqinisile ngampela uBahumi, asivule le ncwadi. Hawu D9 wathi sivuleleni, abazali bethu bathe singayivuli le ncwadi, asike sibalalele nje for once. Angithi ukungabalaleli abazali bethu lokho kusibekela namhlanje. Wena Bahumi ukube wamlalela uma nobaba ukuthi hlukana nalo mfana, ngaba sikho la sikhona namhlanje. Namanje usafuna ukweqeqa lowo mthetho? Kahleni nina. Yabo lo mfana nje angazini le akudlise yona, ngiyakusanganisa lo mfana. Ngiyahambisa le ncwadi. Finish and cry. Hayibo guys, wabephuma ugirl wangena endlini. Wafica kahle uzwe lakhe nonina bese-dining room. Wathi molo ma, dumela mme. Wathi yebo dumela. Wathi hhayi ngizoletha nje nansi incwadi engiyithunyelwe ubaba uSolomon Mtawunge. Guys, uvalo kuzwe lakhe bese kuthi aliphume ngomlomo. Wayithatha incwadi kuma wakhe wathi-ke nisale kahle. Hhayi bathi nabo uhambe kahle. Wahamba guys uD9. Uzwe lakhe wayithatha incwadi kunina. Guys, uzwe lakhe leya ncwadi akayivulanga ngesineke. Uyazi uyihliphizile envelope. Uma uthi hlep. Like into ebenendaba nayo incwadi phakathi envelope. Uyishima repu guys. Hayi akayivulanga uyihlephulile envelope. Anyway, wayifunda incwadi. Waqeda wakhamisa. Uma wakhe naye wabipha. Like ezama ukufunda amehlo akhe ukuthi ngabe le ncwadi ithini, but uthuli phela uzwe lakhe usakhamisile ujamile la. Anyway, ufikile kuD9 lapha emotweni. Wathi akhe asambeni. Hayi guys, uBahumi akafuna ukuhamba. Wathi hayibo driver sambe. Hayi uBahumi uloku eqalazile ukuthi ngabe uyaqhamuka uzwe lakhe ngesango ezosho phela ukuthi hayibo incwadi ithini. Guys, i-hesitation-ke kaBahumi imsizile cause ngampela uzwe lakhe uqhamukile. Wamane wadedela i-steering ugirl. Wasusa i-seat belt ugirl. Waphuma ngomnyango. Kuzwe lakhe wakhe. Wathi zwe lakhe. Lakho uzama ukubuza ukuthi kwenzakalani. Uzwe lakhe wathi sela le nhliziyo yami. Ubaba wakho uvumile. Wathi wathi uvumile ubaba wakho ukuthi shade. Guys, love was on the air. Umane nje wahaga uBahumi noBahumi wamhaga back. Ngabona uD9 enyanya emotweni. Ngabona uTsholo ethi
Kubonakala ukuthi yena-ke uyayisapotha le nto yothando laze lakhe benoBahomi, kodwa uDinayna, yes, ubeseyisola nanokuthi ubeyaphi la ukuzoletha le ncwadi. Like ubabakho umthumelani vele ukuletha le ncwadi uma ukuthi iqukethe iy'ndaba ezimnandi kangaka. Guys! Hhayi akupheli-ke lapho. Uthe uzwelakhe-ke kuzomele manje sithethe usuku olusha-ke manje lwamalobolo. Eyi! Wakhala ugirl inyembezi. Wathi ayibo! Guys, love, LOVE, in the air. Phakathi kukazwelakhe-ke benoBahomi. uBahomi-ke uhambile waya ekhaya. Uthe mefika nje engena endlini ubaba wakhe bekade ehleli phansi. Akakhulumanga ugirl. No, not a single word. She just came closer. Ubaba wakhe embuke ngqo emehlweni. Wayibonela nje ubaba wakhe ukuthi yabo la lo girl ufuna ukuthi thank you, phela amazwi awekho. Hey! Umane wama ngeenyawo. uSolomon Mtawunge, ingane yakhe yathi mba esifubeni sakhe. Kwangathi guys ugona uTeddy Bear. Wambambatha ugirl. Kubonakala nje ukuthi-ke ngampela-ke ubaba wakhe wenze into ekade ilangazelela uBahomi ukuthi ayenze, ngokuthi nje amnikeze isibusiso sokuthi ashade uZwelakhe Mkhize. uDinayna-ke ucasuke kakhulu nakuqala mesebona undodakazi noyise-ke begonana benikana i-hug. Wabona ngampela ukuthi ngampela uBahomi uyi-favorite daughter laphaya. But guys, asikho lapho. Usuku lwamalobolo-ke manje-ke silindele mabashada abantu. Guys, akupheli-ke lapho. Le emzini kaDumisani amadodana akhe belela uwaca edakwa utshwala. Lapho-ke uma efika kunkosikazi kaMhlaba uthe ayibo Mhlaba kwenze njani? Unje? Ngeke akukho right lokho. Kwangena-ke uma wabo wathi hey nina ningacabanga ukuthi angenziwa ngebusuku ningena ntathakusa la. Yona impela nifuna ukuyiphila la emzini wami. Buka kunjani la endlini. Bazivuka guys bedabukisa nje kubonakala ukuthi hayi cha ibhabhalazi lidla umunyu. Bethe wakhuza uDumisani. Wathi yekani iy'ngane zijabule. Zincane lezi iy'ngane. Aniboni ukuthi babhonda labafana. Bayabhonda labafana. Bayekeni babhonde. Wagcina nini ukubona uMhlaba benonhlanhla behleli kamnandi kangaka ndawonye? Bayekeni babhonde. Guys, leyo bhondi-ke yahamba yaze yafika le Mkhize Logistics lapho phela abasebenzela khona. Kuthe kusanjalo kwafika lo bhuti kuthiwa uCharles. Bakisilahla ngaphandle kwegceke-ke le Mkhize Logistics. Ube ukuthi nhla uMhlaba wabona ukuthi oho kwambhedela. Wasondela eduze kwalo bhuti wathi ufunani lana? Ngakutshela ngathi ungezi lana. Wathi hey mina ngiyi-VVIP yakho. Client elikhulu lakho likulethela imali. Ngizoza noma inini la. Ngifuna ukutshela ukuthi namhlanje ngine-order elikhulu kabi ekumele lihambe. Are you in or are you out? Wathi hayi ngi-in. Wathi yabona ngiyathanda ukusebenza nawe. Ama-truck akuseMkhize Logistics asamashasha ahamba kahle emgaqweni. Kanti namhlanje ngiwafuna wonke. Wathi wonke? Wathi yebo wonke. Wathi ngikwazi ukuthi wathathe wonke. Wathi lalela la. Uma ukuthi lama-truck sosebenzisa wonke kusho ukuthi more money for wena. Awuyifunini imali? Wakhala-ke guys. Wakhala uMhlaba mekuthiwa akayifunini imali ngoba unkosikazi wakhe usekhethe ngisho indlu kanokusho akumele bayithenge phela ukuze bamove out laphaya endlini kaDumisani. So ubhuti uzoyithatha le offer, yes, but it does come with danger. Ningasabanjwe guys, inhlanzi izoshelwa ngamanzi. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwibela kwababa angomhla ka-8 July. Guys, ubaba kaBahomi-ke umane wathatha iphepha wabhala incwadi ephuthumayo efuna ukuyisa le kubantu bakaMkhize. Uthumela indodakazi yakhe le